uNkulunkulu akulonde kubusisa uphile uphumelele kwesibheka la udaba number kusensekusona 9 5 ntambama kuphela uyangifonela ungathapi from 9 5 ntambama kuphela isona sasokufona awungathapha ngithumelela SMS angithumelela WhatsApp angifonela ngoWhatsApp fona from Monday to Friday Sunday ngisesontweni sibheka la usiphelele la ngithi ke sawubona baba ngabe kushona iphupha unqamula ubudoda bakho sengiphuphe kabili noma kathathu lokho so ubenqamula ke umphambili wakhe ubudoda bakhe usho umuntu wesilisa lo he was amputating or cutting or removing his manhood. So number one ngokuqondile la uma uphupha ke umphambili lo noma ubudoda kuphawu wesingathatha njengo olungasatha njengophawu oluhluma unqamula ngoba lisengasho ukuthi ngenzeka usuke uzothatha isinqumo esihle futhi esibalekile sokuyithiba sokulahla inkanuko zenyama sokuyeka ubufebe nemikhuba yokuthanda ucansi futhi ngenzeka umbuzo uzosindiswa ngokuMathewu 18:9 noma iso lakho likhubekisa likhipha ulahle kungcono kuwo ukuba kungene ekuphileni uneso linye kunoba kuphonse esogweni somlilo unamehla amabili ngokuMathewu 19:12 ngokuba kukhona abathenwa abazalwa benjalo kwasesiswini sikanina kukhona abathenwe ngabantu futhi kukhona abathenwa abazithenile bona ngenxa yombuso wezulu kanti ngoba seGalatia owezulu kwaba ukwamukela lokho ngokuba seGalatia 5:12 sengathi ke bangazihuna abaninyazisayo bangayithena abaninyazisayo kwa2 ngokujwayelekile la uma uphupha la umphambili noma lesitho sangasese kuwuphawu singathatha njengo olubi uma unqamula lo umphambili wakho noma leso sitho sangasese lokho ungabuye khoma ukuthi ngenzeka uzoncisha umuntu wakho ucansi noma usoqalile ukuncisha umuntu wakho ucansi noma uzogcina ke unenkinga yokungavukelwa nokungasebenzi komphambili ngendlela efanele ngoba seKorinto bokuqala chapter 7:5 ningagodlelani kuphela kubeke ngokwesikhathi ngokuvumelana ukuba ke nithole ithuba lokukhuleka nibuye nibe ndawonye ukuze ke usathane anganiyengi ngenxa yokwehluleka ukuzibamba 3 kwesinye isikhathi umphupha futhi umphambili ngawuphawu esingathatha njengolobo uma unqamula olungasho ukuthi kungenzeka uzophika uphinde ulaxaze ingane yakho noma wena usuphike ingane yakho wayilahla Timothewu wokuqala chapter 5:8 kepha ke uma umuntu engabondla abakubo kakhulu abakwakhe ukulahlela ukukholwa mubi kunongakholwayo kanti ngoba siKolose 3:21 boyise ingabathukuthelisa abantwana benu ubake bangadangali kanti for kuyenzeka futhi uthola ukuthi ngezathi uphupha umphambili kuba uphawu olubi uma unqamula selukhombula ngenzeka uzoshonelwa ingane yakho okukanye uzophoqa umuntu wakho ukuthi akhiphe isisu amakhosi esibili chapter 4:19 wathi kuyise ngafa ikhanda wayesethi ke ncekweni yakhe mise kunina yamthatha yamisa kunina wahlala emathangeni akhe kwaze waba ke semini wafa asivale ukuthi ke futhi 5 kuyenzeka uma uphupha umphambili uphawu lubi uma unqamula sokusho ngenzeka kumele uqaphele ngoba ke ungase ulimaze noma uphinde ucele phansi amandla akho okufeza inhloso omisela ukuthi uyifese ngoba kuyenza uthola ukuthi kunento ozoyenza nje izokukhubaza ikunqinda amandla ekutheni ukwazi ukuqhubeka nokwenza mhlawumbe inhlelo zempilo nempumelelo yakho yabo sibheka la uphupha unqamula umphambili wakho cutting your penis cutting your manhood removing your whatever siyabonga Siweni phansi lamatulu, kulela uyo Jesu.